Mina baba. Ikhaya lethu nje leli. Akusenjalo-ke. Ngeke siyivumele phela le nto yenze. Ngibe bavele basilaxaze kanjalo mkaphatheni. Umhlaba wethu lona. Izwe lo baba omkhulu. Amathongo ethu azalelwa la, ancatshelwa la, wonke. Sesenjani-ke sivele sihambe nje sishiye kanjalo. Abakwazi ukuyenza lento kuthini. Bekumele baba uhlabe ngedolo phansi, mangabe kumele ngakwenza njalo baba. Cabanga ngikhuluma nganabo. Sesenjani-ke manje? Uphulungelo. Abe azokucambalala kancane kamereni. Uphi? Lungelo. Hlala la. Bafeyini manje ubona. Bafeyini manje. Hlala phansi. Unyoko. Buka unyoko. Awuzwe. Lo dodo wenzile la ekhaya. Uthi wena ukucabange nje kule khanda lakho kugcweleni. Besebenzisa inkonzo. Umuntu oyenzile. Lo nonsense sifake kona njengomndeni. Lamanyalo wenzile lehlaza sikulona namhlanje. Ngenxa yakho. Sengiyenzeni kanti mina ngoba mina bengikhuluma nawe amandla nje ngitshela ukuthi kumele sike lento esenzapha ngoba sidala inkinga eziningi. Awufunani khona kwasekuqaleni. Kade ngiphumile kuye baba. Ejabula manje.